Sanibonani ninjani ngethembe ngiyaphila ngethembe niyakhiphila njengoba nibona ke ngihambi ke ngedwa namhlanje ngiphethe inkulumo madoda ngiphethe inkulumo futhi ngicela ukudedela nje uzethula ukuthi ubani wakwabani udume ngani kahle kahle Nibingelela ufihla isikhwele umgibelo ogaxa insizwa omenye gaxa idodo emva bayivala magqibeni konye okukhulu igaba lami ngofihla isikhwele ngwamagubane phansi enquthe sigubhudu la ngiqhamuka khona ngibingelele kubalaleli bakho ngiphinde ngibingelele nabona mfowethu ngiyabonga. Alright udume ngani ubhudo omdala mhlawumbe ukhona umuntu obukayo ongazi oxayekela uthi hayibo nange impela ukweboss lana ehleli uhleli nobani wenzani Udume ngama hit ngiyadlala ufihla isikhwele umculi kaMaskandi osenesikhathi sephile nama generations amaningi oMaskandi ngokwehlukahlukana ngicabanga ukuthi ngiyi generation yesithathu njengamanje ukusukela selo ngaqala ukuyibandakanya noMaskandi ngiseyilikhidangoma ngonyaka 2004 so nje uMaskandi phela usenohlonze kakhulu ngoba i-album yokuqala ngayikhipha ngo-2011 so senguMaskandi phela nje esebebizwa ngama living legend. Uswaneni madoda njengoba usuhamba ibanga elingaka nje imuphi umlayezo mhlawumbe ongathi udlulisela kwabalandelayo njengomuntu osenesipiliyoni ngoba phela egcineni kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Ngabacela nje ukuthi bakwazi ukugcina lento ekuthiwa i-consistency uhlezi urelevant uMaskandi ube nomqondo ovulekile osabalele ungalahlekelwa uba uwena ungathatheki itayile eziningi kodwa khona lapho futhi kube khona izinto ozokwazi uadapte kuzona ukuthi njengamanje sekunoshintsho oluthile nawe kufanele ukuthi ube ingxenye yalo loshintsho kodwa ungalahlekelwa ukuba uwena ukuze uzokwazi ukuthi uphile isikhathi eside kumele kube ukuthi uyakwazi ukuthi abafika uma befika ne-challenge entsha ube nendlela ethile yokuthi hayi le ngizokwazi ukuyimaka ngale ndlela uphinde futhi nabadala waqala nabo noma bafice endimeni wazi ukuthi uma kufanele uma kayibona ubamanga ngayiphi indlela so ukuze nje sikhule ukhula ngalento ukuthi phezulu kwalokho okwenzayo ukwazi ukumaintain lokho nakho ukwazi ukuyigcina uwena futhi bese uba nendlela ke yokuyiphatha nokuyigwema ezintweni ezithile nokungathanda ukuyifaka ezintweni engahlangene nawe ifocus yakho nje wazi ukuthi uqondene nokuthi ufisa sengathi unga-achieve 1 no 2. Alright bhudo omdala sengibuzela nje bona for sure mhlawumbe abantu abakwaziyo njengoba usuchazile ukuthi waziwa ngama-hit ikuphi imfihlo kahle ngathi imfihlo yakhe ilele ekuthenini mhlawumbe yini ekwenza ukuthi ubhale ngale ndlela obhala ngayo kanye yini yangqa uthi yaqoda kodwa yenza oyicabangayo kanye oyenzayo obona ngathi iyona ekusizayo ukuthi hayi yabona mase ngenze nje hayi i-hit liyaphuma. Mina okwami kwehlukile angicula ama-lyrics mina ngicula ama-emotions ingakho uma ngicula ingoma uzohlezi uthi ngathi wawuyibhalela mina so nawe unengoma oyaziyo ukuthi iyakuthatha futhi isikwele yakwenza ukuthi wamnaka so ngihlezi ngenza sure ukuthi lento engiyifilayo ngaleso sikhathi ngiyayicula ngoba isikhathi esiningi nokuthi angifisi ukucula ngento edlulayo ngifisa ukucula ngento eyohlezi ikhona so lokho engikufisayo nesithunywa sami siyangisiza ukuthi hlezi senginikeza ingoma ezohlezi iphila mina yami ingoma ngisho ngadala eka 2014 isadlalwa even namanje emsakazweni yabo kunengoma nje yaduma yathi izizwe ziyavuma namanje isadlalwa igalelo lika 2013 namanje lisadlalwa so ingoma zami zikwazi ukuthi ziphile isikhathi eside ngoba angiculi ngento edlulayo ngicula ama emotions ngicula wena okufilayo ngicula isimo sakho wena obhekene naso ngoba nesimo nami ngibhekana naso kungenzeka sidibane nomunye umuntu okwazi ukuhlukumeza mina nokujabulisa mina ungakwazi ukwenza nakomunye umuntu so ngivele ngihlale lapho ukwenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi ingoma yami ihlezi yamukelekile. Hayi ngiyakuzwa manje njengami nje kanje omakhelwane wakho ngoba phela ngibuye enkandla mina ngiyeza ke sima ukuthi kule ayisikhona ni album esiphumile mawuthi khona ofisa ukutshela abalandeli ukuthi bahambe boyilalela nomlayezo nje ofisa ukubashiya nabo abalandeli bakho nabanye mhlambe bazothi bebonile lento bekulandele umlayezo nje onawo ukubona Ngikalema wena ititi edlosilami kanti wena ukhanyisela banjani la ikhiphe i-EP ebizwa ngaleyo ndlela leyo ithi nje Dlosilami zu6 kodwa nje hayi khululeka ngeke ungaphumi neyakho noma nezakho so nje ngiyawathemba kakhulu umsebenzi nangendlela engiyimisela ngayo mangenza umsebenzi ngenza sure ukuthi ufike ebantwini ngale ndlela nami osuke uphuma ngayo kumina
so ngizocela nje ukuthi abantu baweseke kakhulu umsebenzi wami. Ngiyabonga kakhulu ukuthi so far abantu bahlezi benami njalo uma ngikhipha baba nami sisazohlala sisazoba ndawonye silonke ngisaphefumula. Sengizobuya njalo ngokuthi ngikhona ngoDisemba ngikhona. Angisezokuphumuza umuntu sidala. Awu swane madoda, hayi ke nami ngizobe sengifaka ama applications okuba igida ngoma ngizogida. Ngiyabonga kakhulu futhi omdala, ngiyabonga ngesikhathi